IMamelodi Sundowns isilihlele kabusha ithimba layo labaqeqeshi ngemva kokushaya into ephansi kweqembu. uRhulani Mokwena nguyena ozoba inhloko yabaqeqeshi kuleli qembu laseClerkop bese kuthi ke uSteve Khompela yena aqeqeshe iqembu elikhulu. Umnqobamngqithi yena uzobe ke sethatha umsebenzi obewenziwa nguKhompela. IMamelodi Sundowns memezele lezinguquko namhlanje ngemva kokuthelwa othulini ngamagoli amathathu eqandeni beshaywa yiOrlando Pirates emlenzeni wesibili weMTN 8 ePulukwane ngomgqibelo ntambama. Ngokwestatement ke esikhishwe yiqembu iMamelodi Sundowns ihlose ukuba ngelinye lamaqembu aphumelele ezwenikazi Afrika kanti indlela elishaya ngayo into ephansi ayihambisani ke inhlobo nezinhloso zayo. uWendell Robinson yena uzoqhubeka nokuqeqesha onozinti. Uxoxisana ke noma sizwe kabanzi ngalolu daba sixoxisana noMduduzi. Mduduzi akushitshele ngempela umbuzo nje oseyindebeni zabo bonke noma abantu abaningi ukuthi ingabe iOrlando Pirates yona yini igqugquzelele izinguquko. Kunyento yokungahambi kahle ngibingelela kuwe noxolo nawe mbukele ekhaya kuningi lokungahambi kahle kuMamelodi Sundowns suke lecalile isizini siyayathi iyabhacabula yazivulela nje sibhaqu ngapha nangapha kepha kuloku invuka ivumi kunema draw lamanyenti seyidliwe kanye ntana isukela icalile isizini nyalo sinethi inyanga yetimbili letinsalfana ukuthi icalile isizini ngiko lokube sekumbe kuthatha ke kwenta ukuthi sinqumo sithalwe iSundowns ukuthi yende idinguquko esibona kodwa uthi uRhulani Mokwena senguyelo toba ngumqeqeshi wa iSundowns. Dida kancane ke kodwa lezinguqulo. So umanqobamngqithi wehlisiwe kwase ke kukhupha kuSteve Khompela hayi akusichazele kabanzi. Nangumqeqeshi lebaphethe iSundowns umanqoba kamngqithi sothatha indzawo ya Steve Khompela kusho ukuthini sekutaba nguye lo gase labaqeqeshi kuyasho ukuthi kumbe ngama officials athi utawube abeluleka kepha akasenawo amandla ekukhuluma direct nebadlali. Umqeqeshi omkhulu uRhulani akasenayo lobambisene naye ngoba sitawukhumbula ukuthi beba baqeqeshi labakhulu bobabili babambisene uRhulani namanqoba kepha ke nyalo uRhulani uhamba yedwa utawube balisekela lapha Steve Khompela sho sothe kusuka kiyekeleni kubeya umuntu lothi kumbe kunikete advice nyalo so utawuhlala ebenchini ecele kwakhe uRhulani. Hayi ke uma ngabe sibheka ifinal nje iMTN 8 kubukeka ngazuthi uSuthu lube lwathu ukuthi ukuhluleka ukushaya amagoli nje kulomqhudelwano nakho phela nayizoluze waphela nje ke kuyiqanda. Ubona ukuthi ingabe izokwazi kodwa ukuyicover iPirates ecijile ebukeka iqinile impela phambili ngoErasmus. Nayithe echubeka kanjeni iPirates angiboni ibambeka kalula noxolo kepha amazulu kungendeka noma ngayini masikhuma ngefinal ngilona lo uthatha imvuku takhe tonke abuye nato atogadla ngato kepha ngidathi imidlalweni leng9 yakamumva yamazulu baphumelele ngakho kuleyo mdlalo emehlahlaba phasi mawubuka iPirates imidlalo leng9 yakamumva yayo iphumelele 4 kepha nayo iconsistency kuwo onke amaqembu PSL solokuqalile isizini ayikho kahle kepha ibonakala ngathi iyange kungena emandleni iPirates mawubuka Erasmus ubuka nangumfana nguSaleng bekagijima kuphi kuswalo season lengcile ubuyile kuPirates akabambeki ushisa hayi uMduduzi Ndlonvu intatheli yezemidlalo ke la SABC esemkatshubomvu sibonge kakhulu kuye.